Hawu kanti mina ngathini? Ngathi ngiyaqasha yini noma ngathi ngiyakuthanda? Ngathini kuwena? Imana ngathini kuwena? Ngicela ungisize. Ngathini? Ngiyaxolisa kakhulu ukuhleka. Yazi kunento engicikayo la ngoba ngathi kuwena ngiyakuthanda. Ngizodla uthando mina. Hawu we. Nami bengikwenzela izinto mina yazi ngitshele Wagcina nini mhla buka le jacket leli ngiligqoke ngoba ngikuthanda. Ngiligqoke ngoba ngikhumbuza wena. I'm sorry sis. But Ngicela ukubuza something. Ngicela ukubuza something. Umuntu uma umthanda ngoba nakho ezokwenzela izinto. Alube khona uthando kodwa impilo mina kuyona lempilo lengiyifunayo. Akuyona. Abakwenzeli lezi zinto lezi. Mina abangani bami ba right. Okay. mana Manje ngisho kusamba siya kwi-event mana Durban July yango 2023. Into ngeke ngokuse right. Yes. Wayesebenza ngaleso sikhathi. I-outfit okay ngizoba right. Uhlula ngisho ukugqoka uyangihlambalaza yabo nje nanokuthi ngeke ngisesemncane. Mano ufuna Qala ukuthini? nje ukuthandana mina naye. Mana ufuna ukuthini ngami? Sawubona bukela kukhaya igama lami ngizifisa hlanga abantu ezulu. Umngoni yakho umsofukazi mfuleni. Into kasisa lo mamkhize namhlanje ngenamkela uhlelo esibiza ngokuthi i-love back lapho sisho khona kamnandi sithi uthando kumanqoba. So today ngibhalela ubhuti wami uNcamani uthena ufisa ukuyelana no-person wakhe because usamthanda. Asisimuze ukuthi ingabe siphatheleni asimbone. Alright, mbukelo we-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Ngiyalamukela futhi kuhlelo esibiza ngokuthi i-love back. Namhlanje ke ngibhalela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi isikuphi isizathu ukuthi angibhalele kodwa engikwaziyo ukuthi yena ufuna ukuthi abuyelane no-person wakhe ngoba usamthanda. Nangu-ke njengabantu uzosichazela kabanzi ukuthi bahlukaniswa yini okanye ke i-relationship yabo yaqala kanjani. Asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right nami. Waba isibongo? Awu nguNcamani. Oh, okay. So, ekhuleni kwakho isimo besinjani ekhaya? Ukhule ubhuti onjani nje? Udume ngani futhi nangaseroundini la uzalwa ngakhona? Nje ya nasemndenini wakho. Umuntu onjani? Ngumfana nje oyinikela kuko konke akwenzayo. Ngesineke. Nginesineke futhi. Okay. Kuko konke. Oh, okay. Mhlambe unabo ubhuti nosisi? Yebo nginabo. Umama nobaba basaphila? Kusephila umama kuphela. Oh, okay, ubaba kasekho. Kasekho. Askisi. So nikhule nizwana noma mhlambe bekulo umndeni lo obukwebhana mihla nezolo noma mhlambe beninalo uthando ekhaya noma zonke imuntu bezibonela? Mina nje bengumuntu nje ngathi uphenduka inkomedla yodwa isikhathi esiningi yabo. Okay. Alright. So mana-ke ungitshela ke ngo-person wakho lo ufuna ukubuyelana naye ukuthi nihlangane kuphi nini kanjani i-relationship yenu isaqalisa beyinjani? Umuntu wami ngoba ke bengikhula kilo umuntu uyena ngaze ngahlangana naye. Ngihlangene naye ku-28 November kwaba ukuthi nje siyathandana lapha nalapha. November? Yindaba nikhetha uhlangane ngenyanga engizalwa ngayo mina. Mina ngo-21 November. So 2018 ke November sinahlangana ke nihlangana kuphi? Sihlangana khona emakhaya ngakubo. Oh, okay. Masihlangana umuntu wami I guess wathi nje ukungiqoma but into yethu yangabi into edumayo noma mhlambe le shisanisela ngekhanda. Kwazothi ke makuthi 2019 lapha ngoMarch ayabe sivutha ke lapho siyabona isibasiwe ngempela. Okay. Ke lapho. So kuyasiqhuba ke sithandana bekumnandi ngizama ngandlela zonke ukumjabulisa. Ngoba ngize ngashiya nesesikoleni. Ngoba nakho ufuna ukuthi ujabulise yena mhlambe ngani wahamba ubheka umsebenzi noma ukuthi bengithi mangibheka angeke akhona ukuqhubeka ethandane nami kanti ngiyamthanda akunalutho ngathi okay kuze ngimbambe ehlale ngakumina ngimwenile ngcono ngithi kubamba amatoho and ukuhlangana nami naye ukuthi vele bengisetohweni yabo ngingekho esikolweni. So angithi ofile ngala esikolweni ngahlangana naye ngaseke manje ke ngimbikela uthando awuna ngempela eqome manje ngisi ngiyacabanga imali bokwenza kwa2 uyafunda uyasebenza
Bekuphoqa ngoba njengoba ngisho Oh. bekuyinkomo edla yodwa isikhathi Oh, esiningi. Angikwazi okay. ngisho ukucela ekhaya mangifunile. Yes, fanele uzenzele. Oh, okay. Umuntu wami-ke sathandana kamnandi nje ngabamba lapha nalapha ngimenzela nje ngikhona ukumenzela khona kwasho kwaphela kamandla yazi-ke nemisebenzi ayibona ngase ngithi hayi-ke kuyabheda-ke manje sekusele ngekwenhliziyo ngiyamthanda kodwa ngikhona ukumenzela izinto ey'ningi hhayi-ke saqhubeka futhi kwamnandi Wa-understanda lokho. hawu Nkosi yami kamnandi kanjani engihlonipha Okay. yabo ngaso sonke isikhathi uma ngifuna ukumbona ngiyambona kodwa manje kuthe uma kufika nje 2023 hayi yashuba uma kuthi August Nini manje eshubisayo? umuntu wami useqala ezinye izinto mangimfonela ngimfonele ngelinye ilanga la kwakungabo 5 kanje athi manje ngabe bambi call athi hayi cha mana kancane ngizophinde ngikufonele mangiqeda ukugeza yabo How? Okay. athi mina okay ngiyamlinda kwi-call akabuyeli 6 7 8 kushaya 9 manje okay donsa icingo lwami biye ngimdonse ngimfonele hayi ngiyamfonela hayi phone yakhe ayibambi Akatholakala uphesini. akayibambi phone yami Hayibo. mina hayi awuthi ngibekezela manje kunento elokhu ivukileke manje ngathi kunolukuluku la ngaphakathi kimi Awumtholi phela uphesini wakho. hayi ngathi mina okay ngoba manje ifoni yakhe ayibanjwa angeke ngimuphe isikhathi mhlawumbe usematasa nje ngoba nakubo kuphinde kube nesipazanyana Okay. hayi sikama wakhe ke hayi noma ubani hayi kushaya 10 manje kushaya 11 uthi 12 ngimfonele lo muntu ifoni yakhe manje isiyaringa idrop off iringe idrop off iyaringa idrop manje angazi ukuthi kwenzakalani Ngabe mhlambe kulezo insuku lezo nanike naxabana nangazwana nga something. cabanga ku3 days sigcinele ukubonana kumnandi sithandana kamnandi and kuhle nje uvela ngithembise konke yabona nami ngiyazi ngisemathandweni ke lana uyangithanda lo muntu futhi ke angijoli namuntu kuswela ngajola naye ngizimisele ngaye ngoba Nkosi yami ukhuluma kamnandi umuntu oright ngasonke isikhathi kodwa manje ngimbona makufuna yena vele manje engixakayo namhlanje ukuthi hayi before yami akasayibambi kwenze njani akwenze njani azoyibamba ngabo 12 mangimbuza ukuthi hayibo kanti awuqedini ukugeza Kana ama-hour mangaka. awuqedini ukugeza Imake uye wathi nibonana mekuthanda yena. Ngazi zathu sini mhlambe why nibonana ngoba nakho kuthanda yena kanti uyena in owner i relationship. no wathi kimi ngoba umzali wakhe angihlalanga naye angimazi so kumele ngiunderstand Oh, okay. ukuthi uzophuma ngeyikhathi yena abona ukuthi umzali uyavuma ngazo Oh, okay. noma ngamalanga awatholayo yena yeah but sometimes benokuthi athi asihlangane ekuseni futhi sihlale kuze kube intambama Yes. engayikhuluma indaba ukuthi umama uzothini yabo ngoba uhlala nomama wakhe kuphela no anti wakhe nabanye kodwa nje ubaba akekho kubo Oh. ubaba wakhe uhlala kwenye Mhlambe ngabe ukhona owelunga lomndeni wakhe oyedwa omjwayele omazi. nginokuthi mangifuna ke ngithola umama wakhe Yo, ukhuluma noma wakhe. kube mnandi like ya sixoxe nje kube mnandi ngisho ngithi hayi ke mina mabe ngifuna nje i-social ami nginombiza nge-social ami angifuni phela ukuyijampisa ngoba angakalobo Yindaba uthi i-social yakhe umuntu esifazane. ukuthi lento masiqala kwaba ngathi mina naye sinokuzwana ukuthi sabangani yabo kanti ngiyacrasheka yabo Imaye wo uthe social lakho. Kodwa usho kumuntu esifazane kanjani? ukuthi nje ngendlela engimthanda ngakhona Ngibona isosha kwena. hayi yangilwele empilweni ngoba wancezela inhliziyo yami inhliziyo yami nje manje yathanda kuyena yize ekhaya ngifumenda mina uthando ngingakholelwa kulona kodwa mase ngibona yena ngase ngiyaqala ngiyakholela othandweni ngase ngiyamtshela ukuthi hayi wena uyi-social lami wena mina nawe siyempini Imake uthi uthando bungakholelwa kulona ngoba nakho ukhule uyinkomo edla yodwa. yeah Ngabe kanti ekhaya bongathola uthando olwenele njengoba waze wagcina usuyibona ungasakholelwa othandweni. mina wami mama ungikhulisile ngaba nonyaka Okay. wamese yahamba wahlala eGoli Eish.
Wakushiya noba ekhaya? Ngishiya nodade wabo umamkhulu ke wami. Yena uyosebenza eGoli? Wayaphi? Yebo, ayofuna wona amato. Oh okay, kodwa ebuya ekhaya. Hey, wabuya sephethe omunye. Omunye lamawena. Manje Oh, okay. uthanda ngibanga salithola ke kanjalo. Oh okay, no ngiyakuzwa. So, isocial lakho ke leli nje wagcina engayiphendulanga ifoni egcine ekade ethe uyogeza. Kuyaba jikijiki akasabuyeli kuwena ama-hour nama-hourkazi. So, kwaze wagcina kuphelelepi? Uyayibamba ke manje kuyoshawa u1 phela manje idatha. Ngiyahlanya lana mina. La. Kuyagubhuzela. Hawe. Into engayenza ke uma ngabe ibamba ngimbuza nje imibuzo esimple and ngiyazotha mangikhuluma naye Nkosi yami hawu ngiyamcenga uyamhlonipha uperson wakho ngoba phela ngathola uthando lana futhi ehlanganeni kwami naye kube yinto nje encomekayo impilo yami ngase ngayibona ngathi iyaqhubeleka kunomuntu okwaziyo ukuhleka nami angitshela ukuthi angithanda yes so lento nje kwava kwamnandi nokuthi isikhathi esiningi ngisichitha naye lo muntu ngixoxa naye yonke into ayi manje mayibamba ifoni ungitshela ukuthi ayi mfethu ifoni ayi ukuthi bengingayizwa ngithi mina kanjani kodwa ukade uyidropha kade uyidropha eqaleni bengayibambi ukusukela 5 6 7 8 9 engayibambi 10 kwathi 11 ngase ngibuyela ngo11 ukuya ko12 1 8 drop ivele iringi 8 drop kwesinye isikhathi iringi i-drop ekade kwesinye isikhathi iringi manje i-drop manje ngase ngithi mina okay angeke ngithi kumlinda mazi yako 1 kanjena ngithi okay mangimfonela mayibamba uthi uthi yena bengayizwa ngithi mina unamanga ngithi uyakhumbula ukuthi mina ngumuntu onabantu abadala kanje bamanzi so ngizokhona ukutracer ngikwazi ukuthi ukuphi njengamanje kamnandi sebusuku inyanga iphelele so ngizokwazi ukuthola la ukhona avele ethukeke ngoba imvamisa bengivama ukumbona noma ezoqoma ngimtshele ngithi wena bomphupha ngisho lilibalele ilanga ngikwazi ukuthi uvele kuthi ngimbone ngithi yawu ngimbone menendoda ngimfonele ngithi ekuse ungaqomike manje ngiyakubona manje uvele athi hayi ke ungangitrace ukuthi ngikuphi ngiyakucela please uzongibangela amabhadi phela manje ngithi khuluma iqiniso avele wangitshela ukuthi yebo angikho ekhaya ngithi mina ngitshele ukuthi ukuphi athi hayi noma ngeke ngisho ukuthi ngikuphi kodwa into engizoyicela kuwena nje ngizocela ukuthi uhambe uyofuna intombi ekufanele ngoba awumele ukuthi ngabe ujola nami angiziboni ngumuntu ofanele ukujola nawe isizathu ngithi mina emveni kweminyaka emingaka uzongitshela manje lokho athi hayi ngiyacela ngicela ukuqhubeleke phambili ngoba manje usuzoze uphathe isifo senhliziyo ngoba nakho ngikuphoxa ngithi mina ayibungiphoxa ngani wena ukahle ngithi iphi ingane ya-anti wakho jwayele ukulala nengane ya-anti yakhe intombazana iphi ingane ya-anti wakho athi yena ayikho ngithi mina ukuphi athi angikho ekhaya ukuphi asho ukuthi kulo mfana ngithi mina umuntu omdala kanje mfunani athi mina lo bhuti lo ngithathile ethi uzonginika umsebenzi esitolo une-contain uthi uzonginika umsebenzi la esitolo masifika uyayijika manje ayisekho ngokwesitolo uthi angihambe ngiyolala kubo ngizovuka ekuseni ngimwashele ngimenzele konke ngithi mina pho ufike kanjani kwisithelo sami ngoba manje ulale nawe ngekhathi ngifona nina benibhizi nehlofhlofu man ngangijwayeli kabi athi yena no akukho njalo ngithi mina hayi angisunderstand athi kodwa yebo yena sike salala naye kodwa ngenkathi ufona bengekho lutho ngithi mina ungazongihlanyisa athi hayi ngicela uqhubeleke nempilo ngicela ukhohlwe yimina nje kusho yena esho kuwena uthi nje ngicela ukhohlwe ngithi kanjani mina bese ngibala iminyaka ngicabanga izinto esasixoxa mina naye amaphupha wethu sisobabili yes ngithembisana naye izulu lomhlaba kanti why kuyena kungafika ukuthi axolise kunokuthi angavesana asho kalula athi aqhubekela phambili nempilo yakho why uthi nje ngiqhubeleke phambili wazongitshela ukuthi ayi mina akangithandi hey bo ngayihleka ke mina ngathi hayi lo uyadlala
uthi akangithandi. So mina ngathi okay ngoba uthi awungithandi ngicela ukuthi ke ungenzele nje ufavor nje ungenzele umusa kaNkulunkulu. Vele uhlale la ukhona wenze sho ukuthi mina nawe sabonana ngithi uyasikhumbula isifungo sethu esasenza athi yena yebo. Isifungo? Yebo Sasithini isifungo? ngathi mina uma ngabe mina naye sihlukana. Cha ngamane kufa umuntu. Yo. Ngamane kufa umuntu ngaze ngamfaka ngisho ring. Ngaze Oh okay. Ugqoke ring. I-promise ring. Awu manje ngicina ukubonana naye engayifakile. Oh esekhumulile lapha. Uyigumulile ngazibuza ukuthi ngabe sekwenzeleni ngoba le ring ujwayele ukuyifaka mayeza kimi. And ngiyayibona i ring iyazisho kama ukuthi ihlalise emnweni. Iyabonakala futhi imangu ukuthi ifakwa temporary. Ngithi mina ngiyayibona ukuthi it's temporary. It's not make sure le ring manje. Inesikhathi sokufakwa nesikhathi sokungafakwa. Ngathi ke mina okay ngimiyekele ku right ke ring yami sowayikhipha manje ngitsho ukuthi angidlulele phambili akuhluphanga ngizocela ukuthi mina siswami uhlale la ukhona ngiyacela mntakwethu ngiyakuthanda inkosi impela kodwa wazi nje ukuthi isifungo engasenza kuwena siyaqhubeka iyo mawufuna ungibona manje ngizofika la ukhona athi yena cha ngingezi uthe esuka lapho wa drop ifone wake ngifonela ekseni wangitshela ukuthi yebo sizobonana ucela ukuthi ngo5 ngiphume ngimhlangabeze emgwaqweni naye uzobe fika ngithi mina kanjani athi yena uzobe fika kuwena ephuma ekhambeni ephuma khona ekhambeni hawu ngawo lobo busuku angifonela ngawo ngifonela ngo5 uthi siyahamba siya emashaweni siyogeza hayibo ngithi mina ishawa ayikho kini ayikho ekhaya kodwa manje uzongichomela ukuthi wena uyogeza eshaweni okay akunankinga hamba ke eshaweni nangempela ekseni ngithi ngishayela umgwaqo angiyazi ke nale moto azoqhamuka ngayo ngitsho ukuthi mhlawumbe oqhamuka ngetekisi awaqhamuka imoto ihamba nobaba ubaba thizeni i-drive ubaba imoto eGrootman ngithi lo baba mina unentshebe yo mangithi lengane ngoba incane kumina incane kingane engizalwa nayo yabo kodwa manje kanjani kubaba omngaka nami ngiyamhlonipha akunankinga ke lokho ngijabulela ukuthi sengiyambona ngifikelwe ile nhliziyo ukuthi ngathi kofa umuntu so akanalo icala lo baba umuntu onecala yilo ngiyambuza ukuthi manje usukhetha ukubonana nami ke manje ngoba imoto yafika mdropa phambi kwami wehla nje futhi wehla ngesidima nje kamnandi kanjani yazethemba wathi nje qizi weza kimi afike kimi wathi ufuna ungithatha ngehakhe ngathi no asambe ke sihambe sixoxe athi ngiyakucela ungangishayi ngithi mina angaze ngiyakushaya akaze ngiunyusa umoya kwena phela ngizocela ukuthi ungixoxele nje kamnandi kwenzakaleni nangempela futhi akanawo amahloni uyangitshela ukuthi hayi lo baba mina wongitshela ukuthi manje endlini yakhe mafika endlini yakhe walala nami ngenkani ngiyambuza ukuthi ukhale kwezwa bani ngenkani uthi mfosi ithi ulale naye enkani kanti ukhale kwezwa bani hayibo hayi akekho zwile base ngithi mina namanga avela akhale eqala ke manje athi ngiyaxolisa iGrootman selisukile lambile fike lamdropa laqhubeka lambe waye esitolo sakhe lo baba ngithi uvela uhlalele esitolo oh okay usuka la hlala khona ahambe yovula lapha econtainer dayise ntambama biyebile endlini uthi ke manje okay ngikhethe wena ke umuntu wami ngicela ungixolele yebo ngithathekile lapha ya kodwa manje hayi akudlule lokho kodwa manje inhliziyo yami yababhlungu ngathi mina okay ngiyakuxolela asibe sonke still waqhubeka wangifonela ngalelo langa wafuna ukuthi silale ngathi mina cha angikhona ukuthi ngalala nawe ubuya khona wahamba ke mase uhambile uyangifonela ungitshela ukuthi angiqhubeke nempilo yami how kanti bezokwenzani la uloko engigcizelele nje ukuthi angiqhubeke nempilo yakho kade efika la bezoxolisa izothinthina manje ngoba nakhe sihambile usethi qhubeka nempilo yakho angiqhubeke nempilo yakho how manje ngiyaphoxeka ngoba manje ifone akasayibambile kanti inhliziyo hayi inkosi yami ukuthi wenzani hayi hey akusenandaba ukuthi wenzani kodwa yena ngiyamthanda futhi uyafuna ukuba naye engafuna umuntu kodwa inkosi yami mawukuthi nje impela isikhathi singahamba sibe side nje hayi ngeke mhlambe uke wabuyela kuyena emva kokuba kade ninokungaqondani omunye komunye mhlambe ke wabuyela kuyena wabuza ukuthi isimo sihamba kanjani yes umzwela kona mayethi qhubeka nempilo yakho but
phela nama memories amahle. Yeah. Khona izinto ezinhle kwamenzela zona. Yeah. Mhlawumbe uke wabuyela kuyena wabuza ukuthi ubuqinisile ngempela na? Ya uyena bengenzela isikakhulu. Yes. Ya bengenzela shame izinto bengenzela ya ngibona nje. Ya. Ufuna ungitshela ukuthi le jacket le ibuya kuyi? Hawe isipho lesi. Okay. Manje angikhona ukumkhohlwa kalula yebo. Ukwenzile akwenzile. But awukhona because kunezinto ezikubuyisela emumva njalo wazithengela uyena. Yebo ngiyamthanda shame Oh, okay. Ungenzele izinto. Yena ke ipersonality yakhe enjani? Umuntu onjani? Akasumuntu onolaka, mhlawumbe uphansi. Yo. Unjani? Awunomoya ophansi shame. Oh, unomoya phansi. Yeah, but unokuyitshela ke. Oh, uyazazi. Hayi yazazi ukuthi. So, njengoba uke wasinika inamba yakhe simfonelile, simtholile. Ukhona futhi la emotweni. Angazi noma mhlawumbe ukulungele yini ukuthi sesingambiza uhlala naye phansi, ukukhulumisane naye ubuso nobuso umbona ke manje. Singamlanda. Ya, mhlambe uzongibekela kabanzi nje ngoba manje saba nezifunga nalomuntu sathembisana kamnandi kanjani. Ithi ngimlande ke. Uthi wami ngiyacela ungilandela yena emotweni. Alright, mbukela lapha ekhaya sesibuyile futhi ngiyakwamukela kuhlelo silibiza ngokuthi i-Love Back. Nangu okay nayiko i-guest yami ebiziwe today. Uperson lo usucela ukuthi abuyelane naye. But lokho engishoyo mina kusawu half unyana. Ngicela umlalele nje kahle ubhuti mase azokuchazela siyakwamukela ku-show. Siyajabula kakhulu ukuthi usihloniphe ngokuthi ufike. Bengicela nje umnikeze ithuba lokuthi umlalele mase achaze ukuthi isikuphi isizathu esivelide akubizele sona ukuthi uze la namhlanje ka Black Life TV. Ngiyakhuluma naye. Mama's right. Ngiyaphila kunjani sir? Ngiyaphila. Awazi ushintshe eliseni manje okahle. Lalela. Yake man ushintshe. Unganyokubala lalela ngiye ngacela ngabhalela lapha ka Black Life ngathi ngiyacela bengisize. Ngizokhona ukuthi ngixoxe nawe. Seside lesikhathi ngakubona angitholi ingcingweni zakho, ngiyakubhalela uphenduli. Facebook kuyafana, WhatsApp angazi noma usayithola yini imilayezo yami angisazi nje kwenzakala. Wesiyani ngathini mina inkathi ngicina ukukhuluma nawe ngathi yenze njani? Mana phela manje before usifike lapho inkinga mina ngazi ukuthi yini inkinga yakho. Angithi yazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Manje uyangicama sungithathela izinqumo zokuthi wathona ngidlulele phambili. Ngazi ukuthi kanjani ngoba besibambisene kamnandi. Cabanga lokho kumani cabanga. Kusukela 2018 mina nawe simunye nje. Siwubuco buhle sihamba kampili. Kodwa manje uzongiqiqa nje esikhaleni uzongijikela kanje. Ungisiza kuphi mina sando bucebuni? Ungisiza kuphi? 1 awukwazi ukungimanage mina. Uthi awungi-afford siyani. Kanjani? Awungenzeli lutho. Hawe Uyivasi nje. Kwalento leyigqokile ile mali yami engiyitholani ngokuthini umhlezi ongithuka wena uphosa ngisho na ku Facebook wena ukuthi mina ngithandana nabantu abadala njani. Lokho kuthandana nabantu abadala akukusizi yini wena? Man. Ngicela ungichazela mina kahle. Ubani upost omunye ku Facebook? Lo upost yabona nje man ubungangitshela ngani ukuthi khona lalela. Bengimene ngitshela ukuthi khona nangu usiyanda la. Ngoba mina bengengizwe. Bengengizwe ngifike. Why? Yini izathu ukuthi akupost ku Facebook athi uthanda nabantu abadala? Angimazi noma akwazi ukuyilawula. Okwaqala kudlulile siyanda bheka sekuveke ukuthi qhubekela phambili nempilo yakho nawe manje ngisasho njalo ngoba awungenzeli lutho akwazi ngisho siyacanga imali yokwenza inzipho ayiphume phela man ngiyakhumbula ukuthi bengikwenzela konke inedane kwaphela lela torho nje yila seqale khona ukuba yinkinga ngeke ngizohlalelani sana so ngasasebenza Hawu kanti mina ngathi ngiyakuqasha yini noma ngathi ngiyakuthanda?
ngathini kuwena imana ngathini kuwena ngicela ungisize ngathini Ngiyaxolisa ngiyaxolisa kakhulu ukuhleka. yazi kunento engicikayo la ngoba ngathi kuwena ngiyakuthanda Ngizodlothanda mina. hawe nami bengikwenzela izinto mina yazi ngitshele Wagcina nini mhla ka-40? buka le jacket leli ngiligqoke ngoba ngikuthanda ngiligqoke ngoba lingikhumbuza wena I'm sorry sis but Ngicela ukubuza something. Ben- Ngicela ukubuza something. Umuntu uma umthanda ngoba nakho ezokwenzela izinto. Alube khona uthando kodwa impilo mina kuyona lempilo lengiyifunayo. Akuyona. Abakwenzeli lezi zinto lezi. Mina abangani bami ba right. Okay. mana Manje ngisho kusamba siya kwi-event mana Durban July yango 2023 into ngeke ngokuse right Yes. Wayesebenza ngaleso sikhathi. i-outfit okay ngizoba right uyihlula ngisho ukugqoka uyangihlambalaza yabo nje nanokuthi ngeke ngisesemncane mana ufuna qala ukuthini nje ukuthandana mina naye mana ufuna ukuthini ngami imizamo yami yeminyaka emingaka mana mina ngashiya esikoleni man mawuthi umzamo usho ngilwela uthando lami nawe mina ngizamile kakhulu uyabona indaba ukuthi wena usufuna ini nani lonto uyibone sesivele mina nawe sesiqhubeka nothando mina bongithembisa izulu nomhlaba mana yakhumbula ukuthi ngathini kuwena awindoda lutho wena angiyindoda kusho ukuthini lokho kusho ukuthini lokho kusho ukuthini lokho awindoda mana kusho ukuthini lokho kusho ukuthini lokho mangibuzi angizizwa mana ngibuzi Cela usalusuma ngalapho. mana ngibuzi Osikhathi. ngifuna ukwazi umuthi angiyindoda iyalutho kusho ukuthini lokho angithi wena mihla namalanga iminyaka le ungithopha kamnandi kumnandi oncikoza wami ngiyakuthanda ini nani ungiphethe kodwa manje kwadlula kwaphela Iziphi izinto ezinhle akwenzele zona esasebenza? wathi ngering le eChina iterasta uzothi eshine eChina Mana, Iyarasta. manje wena ukubona phi iringi engayikhokhela lapha imali eningi mana yazi malini engayikhipha lapha yazi malini engayikhipha lapha uthi 150 Wayethenga kuphi i-ring? awe ma unamanga phela into zakhe vela amanga lo okay manje uniphethe ngamanga man iringi ngayithenga online and futhi wazi wayibabaza because ngikuvezela kwakushane Mina wawubabaza kumnandi wawubabazela kumnandi baby yabonga yabone yinhle ngafike lana kwamnandi sathembisana kamnandi manje namhlanje uzongitshela lokho ngitshela kona man ongichazeli la ukubone nini lokho ukuthi nginamba ngumuntu amanga wakubona nini ukuthi mina ngisebenzisa into zemshayelo ekubeni mina ngithanda na 2018 2019 2020 2021 2023 sekuyajika izinto manje okokuqala ongitshela ngalokho uzongitshela ukuthi angiqhubeke nempilo yami kwathini ngoba kwenze njani usuzoqhamuka ekseni uhamba nalo baba oneshishe evulo uhamba ngemoto lo baba lo nesitolo lapha ngakini uzokuthatha ekseni uqhamuka ngo5 cabanga uqala ngo5 ekseni khona uthatha lo baba uyangifonela ngodli buya uze la hayibo uyangilusa phela manje sengimtshelile ukuthi no qhubeka phambili Ubaba loyo ngabe ubusuku okay serious relationship naye noma kwimanje nje manje nithanda wonke. Ngikhuluma naye manje ukhuluma naye uyena lo uyena ukhuluma naye manje kumnandi Ngiyacela manje ngiyacela sihlisele imoya sihlalele phansi khona sokhona ukukhulumisana kahle. Ngiyacela. uyazi ukuthi Wesami kade ungibhalelile uthe ufisa ubuyelana nesithando sakho ufuthe ufuna ukuba nesineke naso ufuthe ufuna ukumthanda futhi kodwa so ngiyacela umncenge kahle mhlambe ngenzeka sibuyini uthando ngiyacela nje wehlisa umoya akakhohlwa nje ish mina sengiqhubekelile phambili nempilo yami nawe ngicela ukuthi wenze kanjani lalela ngakutshela lo ungangenzi ngesathi sokuthi akakwenze izinto lezi ofisa lo baba yabona manje ngisho sengazenza ngikhathele awusafuni right nje ngicekile la yes wemanje uzongibonisa ungibizele ko TV manje bathina abantu abazi ngoba ngazwana kangaka nje uyazi uthando enginalo ngawo uyalazi uthando enginalo ngawo uyazi ukuthi mina
kusukela ngajola nawe angibhekani namuntu endlela angibingele nakuyibingelela intombi kanje. lale yabona ke njengoba ungangazi ukuthi ngiyahlala ingoba ngikuthandile ingoba ububona uthando lwami uzongibona namhlanje ukuthi ngiyahlala angithi nokuthi ungibona ukuthi ngiyiluza ngisehluleka nginalutho uze wazongibona kulonyaka lodlule kwayimusa ubona ukuthi hayi uyiluza. Ngiyaxolisa ungena phakathi. Ngiyaxolisa khona umbuzo enginawo ngiyacela manje ningaphatheki kabi ngiyacela ningangikwateli. Uthe ubhuti usisi lo ozayo. Yeah. And ngicela uku-understand la ngabe okokuqala kwenzeka kanje empilweni yakho noma mhlambe uyilo hlobo lomuntu ethanda abantu abanobulili obufanayo nobaba. ukuthi nje ngajola ngaphambilini nge-straight sentombazana sangiphoxa kabuhlungu kwasho khona ukuthi vele bengumuntu vele ongabathandi kakhulu laba yabo. Ngiyase ngithi hayi ngoba ngithandela umuntu ogay. Okay. Kase ngibona yena inhliziyo yami yavukelwa ngolunye uthando engalazi. Ngathandana naye kumnandi sitetemuka mina naye lo muntu lona ngimkhipha ngemadlana encane ngihambe ngiyophanta kusinende. Enjoyile isikhathi sakho naye. Awu kamnandi kanjani. Kamnandi kanjani. Uyacela ke njengamanje uyacela uyazithoba uyazihlisa uyacela ukuthi ave ngimthanda njengoba ekubeka kwasobala ukuthi uye wathanda nabantu aba-straight wabhoreka manje njengoba la ngoba uyakuthanda kakhulu and usafisa ukuthi abe nawe. Enye into engifisa siyidwebele ile yokuthi uwenzile umzamo ukuthi abhalele kubantu abangase bambuyelanise nawe. So usafisa kakhulu ukuthi abe nawe. Uyacela futhi akaforce izinto but uyacela ngoba usakuthanda and usakhumbula izinto ikhathi ezinhle enandlula kuzona njengabantu abathanda naye uyakucela. Usakhona nakufonini yami. Usanethombe zakhe. Cabanga ngize ngikhanda ngisho amavidiyo wakhe lana. Ngathi uyi-wallpaper nje. Awe ushubala wena ushubala nje kunama-video konke. Yini ifoni yami ukuthi umnikeze elinye ithuba. Kodwa manje Angiboni kuzokwenzeka lokho. Hayi ngeke sayibona impilo yami. Lalela. Okay, Mina sengiqhubekele lalela ngiyakuthanda. Ngicela ukuthi sibuyele. Angeke uzokwenza. Ngicela ukuthi ungamukele kabusha. Okay ke masenze kanje. Okonke kunye kwedlulele asikubeke eceleni. Yazi Siqala impilo yethu. Into ehlulayo wena ukwamukela isimo njengamanje. Cela usamukele njengoba sinjalo. Yebo kubuhlungu kodwa kwamukele. Kanjani? Mina sisihle manje sengiyahamba. Man. Ngoba manje angisakutholi ke naseqinqweni ke manje ke sithini. Bhuti ngiyekele. Lalela awu Nkosi yami lalela yazi ukuthi uyi-social lami nempilo kulento yenzayo uyazi ngikuthanda kanjani mntana abantu lalela inhliziyo yami ishaya ngawe lalela mbukeli lapha ekhaya kubuke ngazothi akuhambi kahle hlobo but ukuthi siluzile namhlanje akusho ukuthi kusasa ngeke size sikhona ukuwina angazi but ke uzamile shuthi akusaqondani ngona bekuthi ucu alisahlangani afanele izinto ziphoqwe because kuningi okungenzeka ngokuphoqakala ukuthi uyazama ukufasa ucu ahlangani lona but ngiyathembisa kuningi okuhle sazenzela nakho ukhona ke uKings Chaka kuyibhande zama-Afrika kanti ke ukhona uNonhlanhla uMamelo kaZondi kuyinkinga zomndeni ziyaza nezinye inhlelo futhi mekuthi nawe udinga ubuyelana nomuntu owawumthanda osafisa ukuba naye futhi ungasibhalela ikhona i-email address ozoyibona lapho escreenini i-video message izophela usibhalele mhlambe kwazi ba ungawina kodwa kulokhu ke ngathi skejile ngiyaxolisa kakhulu bakithi ngiyaxolisa ngiyathanda kakhulu bye.